Sanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Wenzani masibusi? Engaka lona. Ngivele nganyanya naleli tiyi. We mama Sibisi, wenzani Masibisi? Ngibulele kokoroshe. Awu, awu, awu ma. Idrama yakho. Asisi Yini ke manje? Ungenwe yini ngempela Masibisi? Kusho ukuthi uthi ngingenwe yini mangibulele ngibulala ikokoroshe. Awu nkosi yami. Uyagula lo. Awe, awe. Masibisi. Unikwa ba ikokoroshe lami? Ngizosulaphi kodwa? Angizwanga. Usulani unikwa ba ikokoroshe lami? Ungavela usukele kwakho uzobulala amakokoroshe ale ekhaya. Hayi akasaphilile kahle. Unikwa bani? Awuyagula wena. Ucathi ngavele ngihlale la ngize ngihanjwe ikokoroshe lize linyuke ngami lize lofika ebusweni engalibulala. Ubulalelani? Ubulalelani? Indawo Ulenzani ikokoroshe ulenzani? Ngingafana ngilibulele. Elale ekhaya kodwa ngithi ngiyalicela ke sisi. Ngibhedele. Ngiyalicela sisi, ngicela uvuse. Uvele ube nomsangano nje. Ngifuna liphile. Ngomsangano esikhaleni. Wena sisi mhlawumbe ngicathi ngiyadlala. Angixoxele phela mngani wami. Ikokoroshe uzolenzani? Wenza nami ikokoroshe vele la ekhaya. Nje ngikwazi masisi ukuchazela, ngeke ngikwazi. Imfihlo ejule kakhulu, kujulile sisi. Kujuleni? Kuphakathi kokufa nokuphila kuba Kufa uyazi. kabani? Komuntu. Uyagula wena. Awusondele la. Lesa la isandla. Usifuna isandla sami? Ngifuna ukubheka khona into efuna ukuyibheka esandleni sakho. Unani masibisi? Baba. Hayi Nkosi. Nangu umngani wami. Alavine Sesh Pitiza Station number 2. Hayi khona Nkosi. Uyabona manje siyagudla. Sigudla ngolayini konakele ekhanda lakhe kuphitheni. Kodwa Nkosi ngiyacela. Awuhambele naye ingqondo kaMakatha. Khuluma ngamakokoroshe ke manje ukuthi amakokoroshe phakathi kokufa nokuphila. Ngididekile mina Nkosi. Ngiyacela Nkosi ukusebenze kulonyaka engqondweni yalomfazi. Amen. Amen. Masibisi. Yeke imsangano. Usuke ungibuka fana amehlo. Phakathi Ayo izandla. ngiyeke yona ngiphuza itiye. Awu Nkosi. Nkosi ngiphelelwa amandla. Ukuze Nkosi makuthiwa kuphele ngisho asozwaneni. Hayi sekuphele wona ke manje Nkosi. Waze wangifaka enkingeni umakhelwane. Wasifaka nawe uqobo Nkosi. Nkosi wena owaziyo. Uyayazi Nkosi ukuthi leli kokorosha libulele libaluleke kanjani la kwaGumede. Nkosi leli kokorosha linamandla. Ngendlela eyisimanga. Yikho ngizwa umoya wami ushona phansi. Mangibone libulala nje kalula kanje engawazi amandla alo. Nkosi uyazi ukuthi sisuka kude kanjani naleli kokorosha. Salilanda kumuntu le eMozambique. Sabuya seza nalo la ukuze livikele ungoneni. Kumanje nje umntanami usengozini ukuthi angasaboshwa ngisho nanokuboshwa ngoba nje akaboshwa nje ingenxa leli kokoroshe leli esalilanda le eMozambique. Inkosi uyazi wawukhona. Limqinisile. Liwuqinisile nalomuzi wale ekhaya, asidingi ngisho ikhonkwane, asibetheli nanokubethela la ekhaya ngoba sithembe nanti ikokoroshe esalilanda kumuntu elinamandla. Uselibuleleke Nkosi. Ngiyacela Nkosi umenze umakhelwane wami avuleke ingqondo. Awubone umlilo, alibone ulaka olusayo ngenxa yesigameko sakhe. Angazi Nkosi, ngiyacela nje ukumupha amandla naye ukuthi akabhekani nalento ngoba Nkosi yabona nje lezi zinsuku ezizolandela zizoba nzima kakhulu kuyena ngenxa amandla leli kokoroshe. Igazi lekokoroshe Nkosi alichitheki phansi maqede icwebe izipha. Ngiyabonga ke Nkosi, bye bye, amen. Awu Nkosi. Baba. Hayi Nkosi. Udinga ukuthi ngikushayele izandla. Uyasebenza Nkosi emfihlakalweni. Ngangigcine ngingena kaMakathi angizophuza itiye nje ngihlale ngithi dzenene ngiphuze itiye. Kodwa namhlanje Nkosi kuvele kwafika umuzwa nje ekuseni ukuthi ake ngizohlala nomakhelwane wami sizophuza itiye. Kanti Inkosi uyangithuma ukuthi kunoSathane ophakathi kwaleli khaya othunywe ngento encane ikokoroshe. Wathi inkosi nje ake livele nje linamathele kumina bese ngiyalibulala ukuze aphume lo sathane ofakwe. Hawu Nkosi, ubani owazi ukuthi leli kokoroshe belisazokwenza umonakalo ongakanani emzini kamakhelwane wami. Ngiyabonga Nkosi. Ukuthi ungenza isithunywa sakho. Wena Nkosi kade wangithanda. Kuliqiniso ukuthi uyasilalela masithandaza. Imikhuleko yethu uyizwa njalo. Wawuzwa nalo Nkosi ukuthi ngihlele ngikhulekele umakhelwane wami. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ungenza isithunywa. Alife Nkosi leli kokorosha. Alife. Hamba Sathane. Ifa Sathane. Hamba Sathane emzini wamakhelwane wami. Hamba Sathane. Awu ngiyabonga Nkosi. Awu phakeme. Unamandla. Ufanele ukuthi ngikudumise. Amen. Hawu. Vala amehlo. Ngobani? Vala izimbulunga zamehlo. Siyakhuleka manje. Hawu Nkosi. Nkosi ngizwa ngithuthumela. Ngizwa kuvuka uhlevane. Mangizwa umakhelwane eqhubeka nokudelela. Edelela isidalwa esinamandla ngalendlela. Isidalwa lesi. Isidalwa lisaqhubeka nokusinyathela esinamandla amangalisayo. Nkosi ngicela ukuveza ukuthi umakhelwane wami kuningi okubi okuseza kuyena njengoba enze lesigameko asenzile. Mhlawumbe akazi Nkosi umakhelwane wami ngixoxela wena Nkosi angixoxele na umakhelwane wami mhlawumbe akazi ukuthi njengoba eselibulele leli kokoroshe lisazofuna igazi. Lizofuna igazi ngoba phela liyisidalwa. Lizofuna igazi lakwaNdlovu. Lizoqothula kwana egcekeni lakwaNdlovu ngoba phela nalo lifuna ukuyiphindiselela. Ngisho iy'bukubukwane, iy'bukubukwane zemidlalo liyobe liqotha kwasani, liyobe liqotha kwasani. Kwayingane zombongeni nezonomusa uma ngabe ziyavakasha lizoyiqothula zonke. Nkosi, angazi, angazi imihlatshelo emingaka umakhelwane ukuthi uzoyithathaphi njengaye nje ngoba kudingeka imihlatshelo yokuthi kuyolungiswa indaba yesimo saleli kokorosho ngoba lidiniwe lalikhona njengamanje lidiniwe lifuna ukuyiphindiselela. Awu Nkosi. Kodwa ke ngiyacela Nkosi ukumthinta umakhelwane umtshele ukuthi isangalungiseka yonke lento ukuthi kube khona mhlambe inhlawulo angayiletha ngoba nekhathi seziyashintsha usangayiletha mhlambe ibe imali ayilethe kumina leyo nhlawulo ngoba sengithola indlela ukuthi ngidonseke ngiye lapha eMozambique ebese sifike sisweleza ngoba impela kukhulu okuseza kuyena umakhelwane. Ngiyabonga ke Nkosi, kulungile ke, bye bye, amen. Oye baba, Uyazi ngiyahleka nami njengawe. Ngiyakubona Nkosi ukuthi uyahleka. Hayi ihlaya leli ufanele ukuhleka Nkosi, kuyahlekisa. Kuyihlaya konke Nkosi lokho ngikuzwalana ukuthi kukhona ikokoroshe elake labulala umuzi hayi ke Nkosi wami umuzi. Hawu, hawu baba. Uyazi Nkosi ukuthi wami umuzi ngubiyele ngegazi lakho. Akukho kokoroshe labulala abantu abami, akukho kokoroshe labulala abazukulu bami. Into engekho yonke imbudi isitolo sakwanyuswa. Into engekho yonke nje Nkosi nencane into engikhathazayo. Imake Nkosi ngikuxoxele. Into esengiyizwile phela kulo mkhuleko kamakhelwane wami. Uthe ene kufanele ukuthi ngikhiphe inhla. Uyabona ke Nkosi lengishoyo ukuthi uqhophololo kodwa lokhu. Ukuthi uma ngikhipha inhlalo sekuzokwenzakalani? Ikokoroshe ngeke sababulala abantu abami ngeke senzani? Uhleka kufanele Nkosi kuyahlekisa. Hayi amen Nkosi amen. MaSibisi. Yazi mangase ngenduneni ungakhipha ngisho inkomo. Uhlawule. Ngoba lento yenzele kufana nokuthi ungena esibayeni somnumzane nje wadikadika isilwane sakhe wadikadika inkomo engabe imbuzi. Oy makhe. Nami ngilifuyile leli kokorosha MaSibisi. Mina ngiyazi ukuthi uyabhema, uyaphuza, sowudla namawayini nonsuku konke. Kodwa bengazi ukuthi kanti lezo zonke lento ziyezikhuphuke zihlalele engqondweni yomuntu. Bese ziyenza ibe weak ingqondo yakhe. I-weak ingqondo yakho. I-weak. Ziyeke zonke into ezenzayo zomsangano. Sohlangana enduneni singaphezulu Enduneni yakabani? Ngathi ngakisa ngenduneni untshontshile imbuzi. Usukhuluma ngenduna wena. Wayithola nje imbuzi wayithola futhi isaphila. Wena ubulala isilwane sami. Siyakonduna mina nawe. Uyakhuluma nje. Ngicela uphume sisi kwami, ngicela sohlangana Hayi konduna. ngeke wena usaphuza itiya khona ngiyakhona. Ungibhedela. MaSibisi phuma ungafika ubulala isilwane egcekeni kwami ebese ungitshela ukuthi uzoqhubeka uhlale khona usho ukuthi Qhamuke udelela elinye lo. ngizolibulala futhi nalo. Ngenze njani manje MaSibisi ngihayize ngibiza umphakathi ngoba phela uyangihlasela nje Ubiza manje. umphakathi. Uyangihlasela ubulala isilwane sami imfuyo yami egcekeni emva kalokho futhi ufuna ukuhlala ngenkani. Ngihle cabanga ngoba ngiyindawo. Ngizoqeda leli tiyi. Ngingobisa ugogo le ndaba idinga abadala. Into azokuphoxa yona ugogo umbhedela. Hayi ngeke ngeke. Into azokuphoxa yona umbhedela ugogo. Hawu, hawu, Yobukiyekile. Uyasidelela nje la kwaGumede. Umphoxa wena ngido. Umphoxa uyakuqinela. Ubulala imfuyo. Umfo uyagula lona. Wakuzwa umuntu ethi ufuya amaphela, amakokorosha. Yazi uma athi avela uthi ucabanga ukuthi uhlanya kanjani, avela ahlanye kakhulu, ahlanye serious. Ahlanye lokuhlanya lokho okuphezulu, izinga lakho okuphezulu. Ikokorosha. Uzokhuluma nangegazi ikokorosha nami. Awuze ngihlale emzini wakho Gumede ngiphuze itiyi ngeke uhlanye. Siyabonga kulaba abasubscribe kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.